Kahle bafethu manginibingelele nje nginamukele kuyona i-YouTube channel yethu enohlunza kakhulu isi-update TV. Obingelelayo yena isandwa anyembe ungambiza uMasolution Motor. Bafethu ngiyacela kakhulu ukuthi ngesema ngabe usuku lakho lokuqala kuyona le YouTube channel. Ngicela ucindezele lelo button elibomvu elibhalwe subscribe uphinde upress yona i-bell uzozitholela ama-notifications noma ngabe nini uma ngi-upload video. Ungakhohlwa ukucindezela i-like button. Kodwa ngaphandle kokuchitha isikhathi sakho masingene shi udaba namhlanje. Namhlanje siphethe udaba laphana ngesilomo esaziwayo kumaskandi umculo ke okade afikwa ebambe kanye nabo umgqumeni ke ubaba uMphikiseni Magubane okhala ngokungaqashwa okhala ngokungabi namali lapha emculweni kaMaskandi. Uyakhala ukuthi sebehleli nje ebhizinisini kaMaskandi kodwa ke kahle kahle ayikho into ayizuzayo kunzima. Uthethomba uhulumeni ukuthi ke uyena oyobatakula kulesi simo ababhekene naso ngoba ibhizinisi likaMaskandi ke linzima kakhulu, abathengwa futhi abaqashwa. Siyazi ukuthi bafethu abantu sebenoqhawe lami abacula bangabasupport babathenga lapha emgaqweni kona khala ngako ke ubaba uMphikiseni Magubane. Siyafisa ukwazi thina bafethu ukuthi njengoba kukhala abacula bakade bafika kuMaskandi ekaze laba abacula basanda ukufika manje bona baphila kanjani. Kodwa sicela umbono wakho kulona lo daba ohlele lapha ngenzansi ku-comment section ufike usho umbono wakho khona. Amahlabela phambili sithinta udaba lomlingisi owaziwayo wazakhela udumo lapha emidlalweni owudlala kuMzansi Magic i-Hostela edlala indima kaMndeni lapha kuzalo njengamandla odlala igama lika Khehla lapha kubukeka ngathi sizomphelela ke indawo kuzalo njengoba kukhona ungahambisani kahle ke nabaphathi balo uzalo. Lo mlingisi ke ubika ukuthi ke ngonyaka ondlule ngena lapha kulona uzalo bavumelana ngemali eyayingamgculisi kahle kutheke uma kuqala lo nyaka wabe secela ukuthi ke ikhushulo kwaukuba ke kuqala lapho kungashayisani kahle kuthiwa sevele ke uyekile ukuqopha lapha kuzalo usenganyamalala noma inini ke lapha e-streaming bafethu. Siyafisa ukuza uvulweni ukuthi ngabe lithini ngoba siyazi abaningi ubebemthanda kakhulu bemncoma lapha emlonyeni bethi ke ukhuluma into ehlangene ukhuluma isiZulu esimnandi bafethu. Siyafisa ukwazi ukuthi abantu ngabe bathini khona kodwa comment section ungehlela khona ngenzansi ufike ushiyo khona umbono wakho. Ungakhohlwa ukusubscribe kuyona le channel uzosithola shisa izindaba ayisizibanda uphinde upress yona i-bell izokunotify ifoni yakho. Ungakhohlwa ukucindezela leyo like